uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphumelele. Igaba kuPastor Winnie. Inyamba isense kuphela kusukela 9 ekuseni ya 5 ntambama kuma calls sukufona awu WhatsApp awungithumela SMS. Sibheka la udaba lokuphupha umuntu oyisitha sakho umgunda kunombukeli noma umlandeli la ubuze uphupha ugunda umuntu oyisitha sakho inwele. Nake singakusho. Number 1. Uma uphupha isitha uphawu esingathatha njengoluhle uma usigunda inwele. Lungasho ukuthi kungenzeka kunento okumele uyikhulume noma uyilungise nalomuntu nixazulule ukungaboni ngasolinye phakathi kwenu. So lingavela liphupho leli likhomba lokuthi kumele noma kufanele noma kulindelekile ukuthi nikhulume nilungise nixazulule whatever. 2. Ngokujwayelekile kodwa uma uphupha isitha kuwuphawu oluhluma usigunda oselusho kungenzeka ungumuntu osezuze amandla amakhulu kunalomuntu oyisitha sakho futhi lo muntu usumephucile amandla noma lo muntu sewehlelwe amandla akade nawo akade emenza esabeke kuwe. Okay, 3. Omunye angayibheka kanje lento. Kwesinye isikhathi uma uphupha isitha uphawu oluhluma usigunda inwele. Yilo sengasho ukuthi imikhuleko yakho kungenzeka inamandla okunqoba nokuthobisa amandla esitha. Abehluleli 16 verse 17 wamtshela inhliziyo yakhe yonke wathi kuye akuthintanga mpuco ekhanda lami uma ngiphuculwa amandla ami ayakumuka kimi ngiyakuba buthakathaka ngibe njengomunye umuntu. Kanti abehluleli 16 verse 19 wamlalisa ubuthongo emathangeni akhe wabiza umuntu waphucula amagoda ayisikhombisa ekhanda lakhe waqala ukumhlupha amandla akhe amuka kuye. Yabo? 4. Omunye angayibheka kanje futhi uma uphupha isitha kungawupha oluhluma usigunda inwele. Lusengasho ukuthi kungenzeka le mithi oyisebenzisayo njengamanje iyasebenza futhi iyagudluza noma iyanciphisa amandla esitheni sakho. Yabona? 5. Kuyenzeka futhi kungenzeka nje kube uphawu uma uphupha isitha kube uphawu olubi uma usigunda inwele nje olusho lo muntu ungenzeka uzolahlekelwa utho olubalekile noma ke angashashonelwe ilungu lomndeni wakhe. Ayibona? Siyabonga besibhekela ukuphupha ugunda umuntu oyisitha sakho umgunda inwele. Yabona? uNkulunkulu akakulonde kubusise kuba umuzi.